Umndeni wakwachili sikhathazekile lapha sashonelwa umfundo umshana wami sala udadewethu. Indlela esikhathazeke ngayo ngoba asiboni inqubekela phambili nabaseshi engabe bakhona bakahulumeni engabe basebenza sazi basenza kanya kusiphatha kabi ngoba akuzwakali lutho. Noma sithi siyavela kubona siyakuzama ukubaxhuma laba abaqondene namacala abasiphendula into ezokala manje bese sikhalele emphakathini ukuthi sicela ukuthola usizo sithole noma abameli abazimele sikwazi ukuthi kusizakala ngoba ngempela siphatheka kabi lapha umshana wami mfundo washona ngendlela engaziwa. Nabalaba abaphethe bomthetho basebenza ngendlela abasebenza ngayo asazi noma ilungile kodwa manje sibona kungenzeki lutho manje siphatheka kabi ngoba kuningi ukuhamba kwakhe nje uyena ukusiphethe kabi kwa imisebenzi yakhe eminingi ewayivele naye eyisebenza ekhona lapha phakathi komndeni ihleli. So konke lokho kusiphatha kabi manje into ebuhlungu kakhulu ukuthi ngoba manje akwenzeki lutho akuboshwa umuntu nabaseshi abese ukuthi yini abayitholayo ngokulimala kwakhe umfundo manje ikhona ukusiphatha kabi emphakathini besicela ukuthi ayikho indlela abangase silekelele ngayo sicela usizo besilekelele ukuthi sithole noma abameli abazimele abazokwazi ukuthi phela abameli abayimele bazofuna oDakaliya imali phela bazofuna yona ukuthi bekhokhele manje imali azikho COVID nayo yabo yashaya bhubhisi manje imali azikho bese sikhala ke emphakathini nebantu bonke ababesondelene naye imfundo nabangani abanezihlobo ezinye ukuthi ake besilekelele nathi sofaka lokho sifakayo kodwa ke okuncane kwethu ngoba asinaba manje ukuthi siyithathele bona abameli lokho besicela emphakathini uwonkana yiba kusebandleni umphakathi sicela nje kunoma ubani ongasasize lapha. Ngizongifikela usizo ngengane yami. Ngiyafisa ukwazi umuntu wabulala ingane yami. Ngiyafisa ukumazi ngeke ngimenze lutho kodwa ngiyafisa ukumazi umuntu wabulala ingane yami ngoba angazi ukuthi yayenzeni izibulakiso kwesigebengu ngoba nokufa kwayo akucaci. Ngiyacela ningisize. Ishembu uNyazi lezulu ngiyacela belumthando umfundo. Ngiyacela ukuthi lungisize lungifundise umbulali. Ngimazi umbulali ngeke ngimenze lutho kodwa ngifuna ukumazi ngathi mangiveza izinyo kanti ngivezela isitha sami. Ngiyacela abantu bakaThixo ningilekelele ngoba amandla anginawo nawe ukuthenga ummeli akinawo ngimina nje. Ngiyacela bantu bakaJehova ngiphe ukulekeleleka kumuntu ongasangisize angilokhuze uNkulunkulu wami nganami ifiso kwesigebengu. Ngiyacela Nyazi lezulu ngiyacela emphakathini ningisize ningilekelele inganeni yami ifiso kwesigebengu. Hawu yasuthi asiyamtshwala ngakhuluma ngotshwala ensukwini sambisela ngaphandle insizwe sathi kusuphelelwe inkonzo enwethile wasikhuluma ngotshwala. Ngiyabingelela kuwona wonke umuntu ngakhuluma ngotshwala ensukwini sambisela ngaphandle insizwe sathi kusuphelelwe inkonzo enwethile wasikhuluma ngotshwala. Ngiyabingelela kuwona wonke umuntu obuka le video njengamanje. Ugugu lo wakwachili udadewabo kaMfundo omdala. Lana siza kunina abantu ngokuzithoba okukhulu. Sicela usizo
sicela ukusizwa yini njengomphakathi obukade uhleli nomfundo, njengomphakathi obukade usebenzisana nomfundo, njengomphakathi ozwa ubuhlungu esibuzwayo nathi ngokushiywa umfundo, ngokuzuma okuyisimanga okuna namhlanje ubuthongo abufiki. Uma ngabe ngicabanga indlela umfundo angishiye ngayo, ukuba kuya ngami, ukuba amandla nginawo ngabe namhlanje sengikwenzile onke okungangamandla ami ukuthi ngikwazi ukuthola umuntu owenze lobu bulwane obungako wabenza kumfundo. Ngingamazi enza into ebuhlungu kumuntu, ngingamazi enenxa nomuntu. Ke ngicabanga ukuthi sonke eMzansi siyazi ukuthi umthetho uhamba kanjani namaphoyisa aqineke kangakanani. Ngokufisa ukuthola ukuphola, amanxeba ayabhibha zonke izinsuku. Ngokufisa ukuthola ukuphola, ngiyacabanga ukuthi ngingaphola mhlambe mangingathola ukuthi umenzi walokho okwenzile wayekwenziswa yini, kwenze njani. Kodwa ke ngokunqundeka amandla anginawo. Ingakho ngisi umndeni sicela ukuthi sicela usizo. Ngeke size sithi siqalela umuntu ongakanani lokho nalokho umuntu ongangamandla akhe angakuphosa, sikwazi ukuthola i-private investigator ezokwazi ukuthi iseshele ngokusheshsha. Engikholelwa ukuthi ingale yomthetho yinde, futhi ngikholelwa ukuthi umenzi wakho konke lokhu okwenzile uzobanjwa. Ube ngabe sizomthola umseshi ozokwazi ukufocusa, abhekene naleli cala kusukela ekseni kuze kushona ilanga. Uzokwazi ukuthi asheshe afike ekugcineni kwalo, akwazi ukuthola ukuthi kwenzakaleni. Angifisi kube khona itshe elizongambulwa, angifisi kube khona la kuthiwa khona ikhono okungangeneki kulo ukuze kutholakale ukuthi umenzi walokho okwenze kumfundo namhlanje bekwenze njani, wayimenzeni. Naye bafo la ukhona ezintabeni zaseKhimbili la ulele khona, ngicela usukume ume uguqe ngamadolo uthandaza oNyazi lwezulu ukuthi lezi ifisi esinazo ngokuthi kutholakale umenzi wokubi usilekelele nawe ngomoya wakho la ukhona. Ngiyabonga. La sanjwele umfowethu umfundo ngoSeptember 20 ehamba kabi ngokulimala ngesikhali amdubula. Uthe sehambile asiboni nje iminyakazo, asizwa lutho nje. Akukho okuzwakalayo ukuthi ulimaleleni, ubenzeni, mkade xabene nobani. Ayikho into esizwayo nje ngaye kuthulekile. Ngalokho ke besicela usizo emphakathini wonke. Siyazi umfundo ukuthi uyaziwa kakhulu, aziwe endaweni eziningi ngisho phesheya uyaziwa. Ingakho sicela usizo kuba njengamanje sibona sithathe esinye istep sokuthi sithole abazimele ayibahulumeni basise. Sicela nje usizo umphakathi wonke noma ubani ozoso othandweni lakhe asize emndeni wakwachili. Isikhathazekile kakhulu, sihlukumezekile, namanje sahlukumezekile, asilali ngisho ebusuku ukuthi umuntu engavele nje ashone kutholakale ukuthi kungazwakali lutho nanokuthi bekade kwenzakaleni. Ngiyacela ke usizo, nami ngiyilunga lomndeni wakwachili. Ngiyabonga. Umfundo besisabatha naye ukuhamba kwakhe emhlabeni ngokuzoma kungalindeleke umuntu okwasiphatha kabi kakhulu. Esekusiphatha kabi kakhulu ke emphakathi kaNazaretha wonke
niyazi ukuthi ukusebenza komthetho walelizwe uhamba kanjani. Ngakho ke umndeni usuze wacela ukuthi ulekelelwe ekutheni uthole abaseshi abazimele abazokwazi ukuthi lolu daba likaMfundo baluphakamele asheshe atholakala umenzi wobubi ajeze uma kufanele ajeze. Siyacela ke kunina nonke enizobe nibuka le video njoba becela uxhaso noma idonation. Sicela kunina nonke emagumbini omana onke omhlaba umfundo bomuntu owaziwayo neqhaza lakhe ethempelini nasesontweni ebuhleni belaziwa inokobani iqhaza abelibambile esebenzela uNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu. Sicela ukuthi siphonseni isandla bantwana bakaNkulunkulu ukulekelela umndeni wakwachili ukuthi uthole labo danariyo abangase bakwazi ukuthi kutholakala abaseshi abayimele abazolithatha lolu daba balisukumele liselusha lingaze lube lidala kakhulu. Ubufakazi sikwazi ukuthi kusheshe kutholakala ubufakazi kusekusha ajeze umuntu owathatha impilo yengane incane kangaka ingenacala. Asazi ukuthi umfundo wayoneni kulowo muntu emzondeni kangaka ayi ngazazi zamphuca impilo yakhe. Siyacela ukuthi noNkulunkulu ke wakithi uNyazi lwezulu asikhumbule atholakala umenzi womubi. Ukuhamba kukaMfundo sicela kungafani njengokwezinyane ngoba alikho izinyane lemvubu ladliwa ingwenya kwacweba iziziba. Sicela ukuthi lo wabulala uMfundo avele ubala abonwe yizwe nomhlaba wonke. Amen. Siyakhuluma njalo siyabuzana ukuthi kodwa kwakwenze njani. Eyobolela ejele ngale senza asenzile. Ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu wethu simkhonza ushembe uNyazi lwezulu silekelele kule video esenzayo esicelela ngayo ngokukhulu ukuzithoba. Siyacela ukulekelela umndeni wakwachili ukuthi atholakala umuntu wabulala uMfundo ngoba isimo asikho kahle kaMfundo akusebenzi umuntu kuboka uMfundo akekho umuntu ongathi nje angakwazi ukumela lokho eyedwa. Ngiyacela kunisilekelele bakithi. Ngiyacela kubona wonke umuntu okholwayo oNazaretha ongasilo Nazaretha lo onothando noba kade azi uMfundo nowazi isimo sakaMfundo ukuthi sinjani. Ngicela silekelele kakhulu ukuthi kusheshe kutholakala umbulalo waMfundo ukuze inhliziyo zethu sonke ziphole. Ngiyabonga kakhulu Nkosi nibusise nonke nisazonikela. Manibona sibe sigijima kakhulu kusuke ngene izincingo eziphuma ngaphakathi ebuhleni. Ngoba uNyazi masifika kulo luthe ngithi nimbeke kahle. Lase liyabuya mase likhumula ukugcina lathi lingahlali isikhathi eside naye ngoba isango lakhe selivulile. Umfundo ubana okhulele phambi kwami saba naye esabelweni kusukela semncane nje wazi wakhula ngenkolo wakhula futhi ngokuyimisela kuyona yonke into akade yenza ethinta nje umsebenzi ubeyimisela kuyona kakhulu. Sagqemeka ingozi engeqwa ntwala ke
ngokuntshontsheka kwakhe ngalendlela antshontsheka ngayo ngoba ngeke ngize ngithini kakhulu isicela nje lelo sele lamntshontsha ngalendlela lamntshontsha ngayo lamkhipha umphefumulo esicela ke kubona bonke abazobukela le video ukuthi bafake isandla ukuze ukwazi umndeni wakho mfundo ukuthi uthole umseshi oyimele ozokwenza ubulungisa ngoba abamthethe ngathi ngeke ngize ngithi bahluleka abafuni inhlobo ukwenza umsebenzi mina nje ngiyimina ngingazi lutho uma ngibuka yonke into bonke ubufakazi uma ngibona ngiyabona kusobala yonke into ihlelo obala yingakho ngithi amaphoyisa futhi awafuni ukwenza umsebenzi hayi ngoba ehluleka siyacela ke bakwethu ukuthi nisilekelele kakhulu ulekeleleke nomndeni ukuze uzoyithola imali yokuthi ukhokhele umseshi oyimele ozokwazi ukuphenya leli cala umbulalo atholakale okubhlungu kakhulu ukuthi ukubeke mhlambe bekumuntu wesifazane lo bulalo angabe umthetho usebenze ngokukhulu ukusheshsha kodwa ngoba kufe lelo sele lamntshontsha ngalendlela lamntshontsha ngayo lamkhipha umphefumulo esicela ke kubona bonke abazobukela le video ukuthi bafake isandla ukuze ukwazi umndeni wakho mfundo ukuthi uthole umseshi oyimele ozokwenza ubulungisa ngoba abamthethe ngathi ngeke ngize ngithi bahluleka abafuni inhlobo ukwenza umsebenzi mina nje ngiyimina ngingazi lutho uma ngibuka yonke into bonke ubufakazi uma ngibona ngiyabona kusobala yonke into ihlelo obala yingakho ngithi amaphoyisa futhi awafuni ukwenza umsebenzi hayi ngoba ehluleka siyacela ke bakwethu ukuthi nisilekelele kakhulu ulekeleleke nomndeni ukuze uzoyithola imali yokuthi ukhokhele umseshi oyimele ozokwazi ukuphenya leli cala umbulalo atholakale okubhlungu kakhulu ukuthi ukubeke mhlambe bekumuntu wesifazane lo bulalo angabe umthetho usebenze ngokukhulu ukusheshsha kodwa ngoba kufe noma kuhambe umuntu wesilisa umthetho uyenzelela kodwa manje ungabusabheka ukuthi lo muntu wesilisa ohambile ubebamba iqhaza elingakanani emphakathini futhi ubebamba iqhaza elingakanani emndenini lensizwe esikhuluma ngayo ishiya ingane lezi ngane nje ayisena baba izihlukumeza kangakanani ke zona uma wakhe yena kuhlukumeza kangakanani indodana yakhe kuyiyona yokugcina njana ihambe nje kanjalo bese kuthuleka nje umthetho uthule nje ungenze lutho kuphele nje kanjalo kodwa ke kuthiwa kuhambe ke umuntu oyisikhulu esithile angabe khona ubulungiswa osebenziwe ikuphi umehluko uba kuphi ke uma kuphuma umphefumulo ngoba phela bobabili labantu ngabe umuntu wesifazane noma ngabe isikhulu esithile kodwa umphefumulo usukuwodwa nakho kuhambile ke manje umfundo ngesihluko esimbi kodwa umthetho awenze ilutho nje uthuli nje ukuthula futhi wangempela siyacela ke bakwethu ukuthi please sizani lekelelani nifake lawo masente enokugcina ukuze senze ubulungiswa atholakala umbulali obulela umfundo ngiyabonga ngiyacela ngiyazizwa ngiyacela emphakathini ningisize ningilekelele ingaleni yami ngifisa usigebengu hawu kulabo abafisayo ukulula isandla abalekelele kulesi sifiso sethu socela ukuthi basebenzise le account number